Cha mfowethu, ngakwelami isayidi ebengifuna ukuzwa nokuthi sikukhulume. So before nje sivale ngizoqala ngibonga kakhulu mfowethu ukungihlonipha. Nami le platform ngisayiqala. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ukungihlonipha. Ngakuthembisa ukuthi noma inini uma ngabe kukhona ofisa sikunikeze abantu okuwumsebenzi kasitayela, ungangithinta endaweni yakhona sesinazo inamba siyaxhumana usitshela abantu ukuthi wena ufisa ukubatshelani ngokwey'nhlelo zakho. Angazi mhlawumbe uma ngabe kusekhona ofuna ukubatshela khona abantu singabanxenxa ukuthi umsebenzi bawulindele nini. Mntakababa engifisa nje ukubonga mntakababa, ngibonga nje ithuba enisinikeze lona. Mina ngiye ngithi bhuti, akekho umuntu omncane, akekho umuntu omkhulu, ufana nomsebenzi womuntu. Ngihlonipha wonke umsebenzi mntakababa, njengoba usho ukuthi i-channel yenu nisayiqala. Angikwazi ukuthi bese ngithi mina bese ngizoyibukela phansi. Kufanele mntakababa into yomuntu uyihloniphe noma umsebenzi womuntu uwuhloniphe ngaso sonke isikhathi, ngoba impilo suke singayazi ukuthi izosithatha isibekephi. Bhuti ngiyabonga kakhulu mntakababa ithuba eninginikeze lona kwi-channel. Ngiyafisa futhi ukuthi ikhule ngaso sonke isikhathi ingane kwethu. Engifisa ukuthi abantu bakulindele ukuthi i-album iyaphuma njengoba ku-August. Ngihamba nezinsizwa laphana njengoba ngike ngachaza, ngiphethe unjengane, ngiphethe uKhathalani, kuma-keyboard ngiphethe indembembe kamahlalela. Baye bethi abanye-ke ayisekho indembembe, isiyashiya emculweni kaMaskandi. Cha, indembembe ikhona mntakababa kubi lapha kwinkosini ngifase ngomthwentombi. Bonakele mntakababa, akayishaya ingoma, akayishaya inkosini ubuya ngokuzolala. Bese kuthi laphana kuyibhagida ngiphethe umkhohlokhohlo mntakababa, ngimthatha ophongolo. Bonakele, angiyazi into esazokwenzeka mntakababa, abantu abalindele umsebenzi ziyakhala manje. No, qawela kithi siyabonga kakhulu mfowethu. Sengathi umsebenzi wakho ungaphuma bewuthanda abantu. Kodwa ngibonile imvunge la emculweni kaMaskandi. Abantu bakulindile mfowethu. Kakhulu ngilindele kakhulu mntakababa. Kuyasho ukuthi ngampela ukuqhela kwami noma ukuhlehla kwami endimeni yomculo kaMaskandi esikhathi ngisaphazamisene nenkampani engangisebenza nayo, kuyasho ukuthi kusale isikhala esikhulu mntakababa, ngoba kuthiwa mhlawumbe asisalanga isikhala. Ngabantu abangilindelanga ngale ndlela, ngaba abantu futhi abezanga kimi bazocela ukuthi ngibuye endimeni kaMaskandi. Bayakhala, kukhona isikhala esikhulu ngaloshuni mntakababa, uyabona. No mfowethu, asivale sobuye sixhumane nangelanga, asilahlekelele nasivalisani. Sibonge nje ithuba osiphe lona, sivalise kubaleke ekhaya. Ngiyabonga kakhulu mntakababa. Qawula kithi.